kunelisi vele akangenelisi nokunelisa nje uyagoqoza yikho into ayenzayo yena 2 minutes uchamila ngi-understand lalela bengabhala kanjani iphepha limanzi bengakwenzeka lokho siyahluleka kumenelisa bathi 2 minutes yagoqoza hayi ukukhuluma into bengeke ngikhuluma kumanzi njani ngithi uyakhula manje ukuthi mana ngisolusula ukuthi mana ngisula masinawe kubangelwa yini lento leyo shoshe wachamba phela kwenziwa yini lento leyo angazi nabe kasuke kwayena ichamela athi uchamiswa yimi hayi What up YouTube, this is your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I Smazi TV, I am the answer bafowethu ngithini. Thank you for the likes, the subscribers, the followers on Facebook. Bafethu ngiyabonga. Today ngiphethe ume out awuthiyami sondela kada awuthiyami sondela awuthiyami sithini lapho mnandi awuthiyami mfethu ngiyakubona uyangibhalela la kuma Facebook kuma WhatsApp yangithinta uthi Smazi vela ngapha eKaslama awuthiyami utshela abalandeli bami indaba ubhalela ishow awufethu uthando into niyayenza futhi ngiphatheka kahle mangiyibuka into eniyenza kwafethu hayi uNkulunkulu anandisele ngiqhubeke njalo kukuhle ngiyakuzwa awuthiyami sho so awuthiyami nayi umbuzo omkhulu lana uthi uhlushwa umfazi mawubhala la maphepheni siyabona uthini wenzani lo mama hey lo mama lona uyangihlupha uhambe ke-matric azipothi ugulelwa wantu wakhe usawumbona le esibhedlela waba uhamba kwakhe kodwa egcineni ngijabulile ngento esizeni ukusize ngithola ugcine ngumtholo esefika nezikhwama ezinkulu okhonzeka ukuthi bese qhamuka phi ke bese ngilahleka nabo ukuthi bese kwenze njani hey futhi kodwa hayi enikwenzile ngokubhalela kini ngiyabonga kakhulu yaba futhi ngiyabonga ngitshele ama red flags obusuqala ukubona ngawo ukuthi kahle kahle lo mama lo sekaqala ukufeba manje futhi indlela ebesenza ngayo vele nasempetheni bese engasafuni selale sebhekala ngasaqonda ukuthi kahle kahle yini inkinga esikhona kuyo ngoba namanje bangibona ukhulele lokhulela kwakhe kuyangidida mina ukuthi usengakhulela umuntu ehamba nje na kimi usenamathamba eswini kanjani ayi kodwa kokuse kungiphatha kabi ngoba nalokho kuyindojanyana lokho kumfanyana okuncane asejola nakho hey kuncane kakhulu lokho kumfana angazi abafana sebenzela ukuthi ngoba lo muntu omdala untanga yethu ukuthi abogogo usebafunani kancane kangaka ngiyakuzwa no manje mina into engizohamba ngiyoyenza ukushaya ama investigation ngibuye kuwe ne-evidence neyawuthi yami ngabuyela endlini boy ngiyabonga kakhulu nihambe kahle bafana senihamba ngibongile bafowethu danki bafethu nizwele uthini ubhizi nabo Ben10 lo mama uhamba emakhaya athini uanti yagula gone uyojola let's do what we do best of which is what the investigation bafethu Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani thank you Lontwana ngiyambona yatekhona vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola it's the low life all these bitches ain't loyal at the night time yeah we partying yeah we clubbing some are loving some are fucking most are cheating we turn nothing into something you know how it is nigga at the night time. What up YouTube, this is your boy Smazi bafethu. This is after the investigation Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani ngiphethe me out Ukraine sharp wethu awuthiyami the last time I saw you bokhala uthi kuse angicheckele umuntu wami lana ngathi sengiyamsola manje ngivayile ngashaya investigation ekuse umgcine nini lo muntu bese nginesikhathi eside nje cishe yiviki lokho liphelile ngasambona umuntu wami sure mfowethu hey the whole week mfowethu cishe vele iviki lonke nje ngasambona awuthiyami ngifuna ukukhomba something lana ngoba manje lo muntu lona sithe masishaya investigation nabo rote no simthola uphethe amabhegi wehle emabhegini khona la kule kasi lakho yayibo kube ngathi umuntu ohambayo kanti ukhona la ujola khona la awuthiyami ngifuna ubuke kada yambona lo mjito omhlangabezayo kada yambo uthini awuthiyami uyamazi lo mjito angimazi lo mjito lo angimazi umjitana ngiyamfuna vele lo mfazi ngifuna abuke makuthi khona umbone khona vele ngiyamfuna kumanje zamiyamdinga uthini siyakibo manje hayi singaya kubo manje bafethu nayizwela ume out uthini siyakibo labantu laba no awuthiyami asivaye
Asibangene. It's your boy Usmazi bafethu rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Let's do the most. That's fine. Yo, awuthiyami uthini umgcine nini lo muntu? ngiyambona lo muntu lo. Nah, kamera wosa. Oh, relax, awuthiyami. Mnyaka ungababi, Bouncer. Yimo, ufuna mfazi wami. Relax. Thank you, bouncer. Wathi wako ufunanda. Ufunanda. Ngisamfuni manje. Manje Baphaza kwenzelani sine buthi kushona lo. Wena khona uthola abantwana kumanje ngimithi umntana wakhe cabanga. Yeah, ngimithi vele. Kansana umuntu Wambe ngumuthi wakho lwana. Kahle baba ufuna mfazi wami phela. Mfazi wami. Njengoba ngumlobola umuntu lo. Uthi umlobola awuthiyami. Yabo njengoba laba senze Kuthengele kumanje nje. Yima uthini sister? Ngithi lo akakhona ukuthola abantwana manje ngimithi. Ngimithi manje. Kuhamba uthiyami. Wambe ngumuthi wakho. wami lo muntu ba. Hlanzana naye wena. Ngomitha kanjani mina ngikhona mina. Ubani usekumthisile ngoba siyo. Mithi usengelo. Yo, Bonga ngitshena ngathi phela bonga sangifuni. Angeke iba bekusuka Ngizokwalela. Relax, bouncer. Shaya umsebenzi wakho. Uthini sister? Njalo ufika adakiwe njalo endlini fina adakile. Mashonisa njalo abantu batshelana nami ukuthi uyakuba mashonisa yeboleka imali. Sokuthi athengane notshala ngikhathele nguye mina lo. Manje wena uhamba iviki lonke kuyangitshela ukuthi wena iviki lonke awukho. Uthi awukho right usayochecka yini uanti wakho. Hayi bengizobona nangumuntu wami. Ngiyamlobola lo ungasidala. Lalela hey baba. Hey mfazi wami. Mfazi wami lo. Wona uhamba uthi mama uyagula le. Wekoma sunga. Ikhiphile inkomo, khiphele vele inkomo, khiphele mfazi wami. Khiphele hayi baba, wenza njani inkomo lo? 500 phela. 500. Ufuna mfazi wami. Ngiyamithiza phela. Manje lezo njani? Lo njalo mfazi wami. Ngalo ngiyokuthi ahlule kumithisa. Umlobolile mfazi. Uyahluleka musu kumithisa ngezo njani? Uthini awuthiyami mina uyangibhalela lana. So akuthenga mina ngithenga ukudla. Awufundenza niswena. Lo hleza ngisendela imali ngithenga ukudla mina endlini. Wena into yazi yokudakwa nje kucole amabhodlela endlini khathele. Hawu. Yasithini ulo wena baba phuma kumfazi wami. Angeke kubone. Phuma kumfazi wami. uthini wena awuthiyami wena ubani igama awuthiyami unesikhathi singanani ubhizi nalo mama. Sengizohlala naye manje. Sina 3 years ijona lo muntu lona. Unesikhathi ngani ijona lo muntu? U5 years uphelile sinayo lo. 5 years. Yeah 5 years sinayo lo mama. Wakushiyelani pho wena? Hayi lo mama ngoba nenkinga. Umithisile sokuphatha ukuthi umithisa kanjani mfazi wami. Uyenza ukuthi umithisa mfazi wami. Hayi ngeke. Chiphe ukushiyela content bathole abantwana. Wahamba uthi uyagula lo kanti wahamba kwakho. Lalela ukuqala futhi uzokhumula kathi Relax bouncer. Wasawushaya isipani sakho kada. Uthini sister indaba. Ngathula lona vele akanginelisi. Vele akanginelisi nokunginelisa nje. Uyagoqoza yikho into ayenzayo. Yena 2 minutes uchamila ngi-understand. Lalela sisi. Bengabhala kanjani iphepha iphepha limanzi. Bengakwenzeka lo. Umelisi uyahluleka kumelelisi. Bathi 2 minutes uyagoqoza. Hawu ukukhuluma into. Bengeke ngikhuluma. Kumanzi njani ngithi uyakhula manje. Ukuthi mana ngisulu uthi mana ngisulu masinawe. Babangelwa yini into leyo? Sheshe wachamba phela. Bekwenziwa yini into leyo? Angazi nobe kasuke kwayena ichamela athi uchamiswa yimi. Hayi. Shuthi mina kwazi isithando sami. Shuthi udliwa isilwane manginawo. Isilwane sibhedlela. Ushiye once hamba ndoda. Uthini wena awuthiyami una 3 years unalo my sister lokho awazi ukuthi ubhizi nalo mjita ngapha. Wangitshela ngaye lo wathi kunomuntu ade ejwana naye. Mabe ngazi lo muntu kanjeni. Yebo. Manje baba ngicela ushiye qhube nengxoxo zethu sikhuluma. Angisakufuni ngcono siyeke vele angisakufuni. Ngapha umbrekisile my sister. Ngiyolobola bafo mina. Engayikhiphayo. Serious ngalo muntu angimazi ungena kanjani. Funa ukuthi inkomo zami funeka ibuweka. Funa ukutshela imali makho ibuye inkomo ngayikhipha inkomo. Inkomo funeka ibuye. Inkomo zonga 500. Ngapha usendelana every week lo muntu lo. Wena yini into ayenzayo? Yini into ayenzayo? Ayikho into ayenzayo wena. Kumanje nguqokusile nguthengelile impahla ngemali yami. Ziphi ngiyakhuluphala phela mina zincane manje ngilahlile. Shuthi uthathe wadiza ngazo kwamanye amadoda njengayo indoda le onayo. Letho yenzile. Imali yami ushonisa phi? Bekufakela imali kanjalo nje kufakela imali. Nekhanda ngulungisile kumanje ugqoka isigqoko sami imali yami. Nalanhloko manje. Iningi imali Faka malini ba? Faka malini? Bufa malini? Bengumfakela u3000 njalo ngenyanga.
Le mali wesisho uthapha. Kodwa lo 500. Uthi uza kule ndoda le? Imali yami 500. Babengane uyahluleka wena, uyahluleka. Kukumanja la. Uthini manje wena my sister kahle kahle uthini uyivala kanjani awusafuni lo mjida kahle kahle Angisamfuni lo vela ngifuna nokumbona. Right ubaba ngizoqhubeka naye. Uyazi baba. Inkomo zami futhi nomalume bakho inkomo zami ngiyafuna bengikhiphe inkomo zami. Ngazi ukuthi sizokwakha umuzi nawe. Leve nokho inkomo ezihamba zayikhakini. Sashona lezo nkomo lezo. Ngihamba sobuza bomama ayikho lento oyishoyo wena. Sihamba sobuza bomalume. uthina zaka yenze le Azange bekaloku athi uzobeka u500 ebank abeka u500 ebank njalo. Ibileyo mali ayikho. Sekumele ayovela ekhaya lokhu ngiyambuza imali ayikho. Ayikho into oyikhulumayo suka nje. uthini wena awuthiyami uyamthatha my sister into oyifunayo Ngiyamthatha vele serious. yeah Uzomlobola? Ngiyolobola baba next week yona suka Kufanele nje. kubuye inkomo zami ke baba. Bengithatha inkomo zami. nawaya amabheki le bheki besikhuluma ngayo nayiya lapha phansi Isikhwama ohamba naso hamba uthi yakho. Ukhamba apha nesikhwama esingakhonze ekhama. Ubuya kumina ngiyamkhapha manje uyakuba. Ngeke yabona inkomo zami futhi imali wakho ngayifuna le nkomo kufanele ibuye inkomo zami. Ngeke ulotsholo kabili. Ngeke ulotsholo kabuthi endo uzophinde kulobole. Ezami inkomo zahamba. Ngithanda ngenze njani? Inkomo Ngithanda ngenze njani? inkomo zami. Inkomo zami beka inkomo zami ihambela amahara Ngithanda zini. ngenze njani? ngiyakuzwa uthiyami Yeah. Bengeke kwenzeka. maye uthini ngipalelwe nguwe mina simisa kanjani njengoba siyithola situation kanje uma isister uthi akasakufuni Mayisho kanjalo kusaphikisa kubuye lezi inkomo zami kuphela. Bese ngudinga kuphela. Amaphoyisa ngifaka i-protection order ngoba lo akalaleli kunini ngimdampa lokhu uyabuya ngiyamdampa uyabuya ngimkhipha ngamanzi ashisayo kuyafana vele angisamfuni nangudami ngizawuchubeka naye uright kabi lo njengoba umbona so uright kabi ngiyakuzwa na ngathatha ikhwama manje hayi Bawusaba mama isikhwama. lesikhwama wena awumude baba Ngoba nasikhomo sakho. awu yima wo relax out yeah relax angithi oh bounce ngeke phela sina uthiyami Ngeke phela isibha kufuna lokho lesikhwama hayi umyekele awuthiyami Yakhe lapha noma ngathiwa basithenga kodwa nje ngeke uzisithathe uthini my sister yini indaba manje Angisathi uzoso into into zakhe uyayithatha amangcapsi uyawathatha imali Isikhoko sami please. Isikhoko sami please. Buyisa nicathulo zami. Imali yami awuthiyami relax uthini siyafika kada uyayithola situation kanje uthini senza njani akakhumula icathulo zami imali yami. Akabusi icathulo zami. Wamthela umthanda phela. Ibuye. Ngeke usayithola. Akuthi usekushiyile sethethe ngomthengela wena uthethandana na uzothenga izinto. Ayikho into ozoyithola baba. Lezi ziyabuya. Ayikho into ozoyithola baba. Abuyisa umthengela. Ngekudlale wena. futhi ngena yonke indawo nje Thatha hamba nazo. Imali yami. Oh. asiphuma sahambe sokrenda ngithi no asivaya awuthiyami oza uthina awuthiyami sifika kada sebagaya amangcapsi manje bathina abawasebenzi bo Mr Price bona Baba lo sisi lona udlalile ngami. Ngathi umfazi wami lo kodwa ngendlela eseze ngayo usemithisi wenye indoda ethandana nami bibe ebhlungu lento ayenzile. Ngiphatha kabuhlungu naphoto ukuthi kubhlungu inzima kabi into ayenzile. uthi uyagula ngapho uphethe ama morning sickness kanti ngenye indoda ifake amathambo esiswini ifaka amathambo esiswini ibe ebhlungu lento ayenzile. Ukuthi umuntu ulala nami sithandana naye uyahamba uthi uyagula anti wakhe emva kwalokho naku sengijethiswe ku-break manje usemithi kubhlungu photo nto leyo. awuthiyami Kodwa mangabuya noma inkomo zami buya amalobolo ngakho bayibuyeze lapha kimi ngaba ngcono. ngiyakuzwa Ngoba kubhlungu mfowethu ukwenzela okwenzeke ngayo. so ungasho ukuthi namhlanje yajola 99 Smazi TV kusizile ukuthi ulithole iqiniso Aphothi iqiniso kakhulu ngiyabonga kakhulu. sure Ngiyabonga kakhulu ukwenza ukuthi ngicele ngimtholele photo. i-counseling yona uyayidinga kahle since uceda ubona lento le i-trauma phela writings Hayi mina ngathi iyafunakala. Sure. Ngithola ngendlela okwenzeke ngayo kube bhlungu kakhulu kimi. Manje ngiphatheke kabi. ngiyakuzwa uthiyami thatha amanqapsi akho mfowethu uvayo endlini mina ngizokuhlola ngendaba zama-counseling hola man bafethu ithi your boy uSmazi siyafika kada simthola uma isister sekapregiswe ngenye indoda uthini uyakhula umntwana phakathi usha ngama cravings it's your boy uSmazi rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani danko is thank you danko